Yazi sekhona imizi lapho baphila khona abantu bakhona. Uma kuyikhathi zamaholide kaDisemba uze ufise ukuthi ungayocela kulelo khaya uthi ngicela ukuba wala khaya, ngendlela baphila ngokubambisana nangenjabulo ngakhona. Benza uChristmas ube ngilento beyingiwo kweminye imizi kudala. Thole nje ukuthi ubaba wakhona usebenza le kubo Rustenburg ezimayini, uzokwehla ngeyi-22 23 kuDisemba. Uthi makehla wehla sothenge le igcoko ezibovu nokumhlophe. Uyabona le igcoko bathi zabo Father Christmas, uthenge 11 yalezo zigcoko, uthengele bazukulu bantu bakhe nomkakhe. Uyothi afika avule isikhwama sakhe athi nazi izigcoko zenu, bese uthi mama ngiyithumelile before ngiyize imali yokuthi uthenga izinto zokudla. Hayi bantwana bayojabulela ukuthi nje umkhulu wabo ubaphathele izigcoko zika Father Christmas. Wonke umuntu kulelo khaya uma sekuwuChristmas uvuka ugcoka leso sigcoko, uvuka ugcoka sakhe isigcoko, sebayandinda la ngaphandle bazukulu bantwana bamkhulu, ayaxoxa kumnandi ekseni, bese bazukulu bathunywa isinkwa esitoro. Abathume oyedwa kubazukulu sekuphuma bonke labazukulu ngabe bawu6, sebahamba bonke bawu6 bayakhaphana baye esitoro, bahambe bayadlala la ndleleni, kuyahlekwa kumnandi. Abantwana bamkhulu madodana namadodakazi asale asherelana umsebenzi. Ababafana bacala umlilo wokubraya phela uKhisimusi kuzoba mnandi. Abamantombazane baqoba amasaladi bayasherelana, hayi wena uzopheka amabhodo aloku naloku, mina ngizokwenza amasaladi, wena uzokwenza loku. Umama la ekhaya ubathe ubamba loku, amadodana athi ayekela mama sizokuspoila wena uhlala usebenza. Omunye uthi hayi abantu abami bahlala nawe la ekhaya uhlala ungikhulisela bona, ngifuna ukuthi unamuhla ungenzi lutho, sizokwenza sikhona thina. Amadodana ngaphandle ayagwarana acala umlilo. Omunye uthi hey sikhohlwe amalayithi, ishakoli ngiyithengile kodwa amalayithi awekho. Ubaba lelo khaya ubhizi uyandinda, uthinta lokho phela sojwayele ukusebenza. Amakhehla nawo nje anokucala umsebenzi esithubeni nje. Hayi amadodana nawo enza lento enziwa amadodakazi kuma wabo. Hayi baba man, phumula sikhona thina, sizoshisa inyama kudliwe kube mnandi la ekhaya. Futhi nje bese kungintambama kuyisikhathi sokulala, uthola ukuthi noma amagumbi okulala angekho enough ukuthi alingana lenani labantu elilandlini. Uthola nje kuthiwa hayi abazukulu bonke bayondlalelwe ibhontshi e-sitting room. Yeah, ongumzukulu nje uyolala e-sitting room espontshini, bese amadodana ahlukaniswe kabili kuthiwa hayi i2 izongena la, i2 ingene la, bese madodakazi ala ekhaya, izintombi zala ekhaya ziyolala kunawa amakamero ayi2 futhi. Uthole nje lokuthi bese banilalise ngamagroup nicoca ubusuku bonke futhi. Omunye azatshela omunye athi uyabona kodwa isikhathi sengibani manje phela sengi4 ekseni sekucala ukukhanya la ngaphandle manje, ngenxa yokuthi asikase sibuthi hluthu solo siyacoca makuphela lena indaba kungena le. And lento leyo yenzeka kuwo wonke lamagumbi la ekhaya. Nalabazukulu solo bayahleka beva bazokhuzwa uma wakhona ebusuku, hayibo lalani kusasa kumele nivuke. Bathulathula isikhashana bayohlebelana babolekane amafoni, kudlalwa amagame. Nawo madodana la ekhaya nawo ayaxoxa, kuxoxwa ngezimoto, kuxoxwa ngepolitiki, kuxoxwa ngezihlobo ezingasavakashi, kuxoxwa ngayo yonke into. Omunye azathi hayi bo, yazi ngiyafisa ukuba umuntu wale ekhaya ngoba nakusasa futhi nje into efanayo azaphela emaholide aDisemba solo nje kumnandi.